kukhulunyiwe ngamagama ethu. Kukhulunyiwe ngendlela esizaleke ngayo. Kukhulunywe ngendawo esiphuma kuzona. Kunabantu abase Eastern Cape abangenzanga lutho kumuntu. Kodwa abazondela ukuthi abase Eastern Cape. Kuthiwa nje lempondo itshethe isile. Yabo. Kunomuntu ophuma emazweni aseAfrika akenzanga lutho. Kuthiwa leshanganana bulala ngenduku nje. Yabo asizondela izinto engezona lezi zinto into ephuma lana kumuntu ispirit it get attached kuwena. And leza zinto leza nkulumo lezana sikhulunywa ngazo sikhulunywa kakhulu ukuthi wazalwa zengane zeyifebe. Kufanele phela ingane efebe isaka nje. Kufanele phela uma wakho amzala amshiya la ekhaya ngithi phela abazalelwe emakhaya abanye. Lezi zinto lezi zisikhubazile but thina asizinaki kanti ziyaphila. Ziyaphila believe me till lo muntu areverse lawo makapa. Mase kunika umdonzo wemali sikunika umuntu ovese onenkinga. De-attach yourself to those problems. Indlela to wear yourself out ukusebenzisa umdonzo. Thatha umdonzo uthole inja. Uyazi abantu aba-understand inja indlela ene-potent ngakhona. Uma ufuna ukwakhela umuntu into yokuhlola udinga inja. Yabo. Uma ufuna ukwakha isichitho udinga inja. Uma ufuna ukwakha umuthi okunqoba izitha udinga inja. Inja sisebenzisa entweni eziningi. Uma uhamba ebusuku endaweni ongayazi, uhamba nenje uyibophe ngentambo ngeke uhlangane nespoke. Ispoke nenje abahlangani. Yabo. Engizama ukuveza ukuthi inje nje balala kakhulu, hayi ukuthi abantu abadla izinja. Then into yenzayo la uthatha umdonzo. Ziningi izinto obhekene nazo, akuyona yodwa. Kodwa ngizokunika eyodwa nje, ithi into. Thatha umdonzo, ukhulume usizi lakho kulomdonzo. Uma usuthatha isibindi senkomo, usithele lo mdonzo, usule kanje, usule ukhuluma. Mekuthi khala. Mekuthi hayiza because uyayazi lento ebila ngaphakathi wena ongenzanga lutho but today ingane zakhe azithole ngisho umsebenzi. Yazi lana ngizokhuluma kanti ngikhuluma nomuntu vese oyidelelelayo nje na 26 years ongazi lento engikhuluma ukuthi kubhlungu umzali. Ngayo yonke indlela lengane ziquvele lendlini. Zizele ngane kudlima le grant kudliwa akho umuntu ongenisisaka la ekhaya and umuntu aka understand ukuthi umzali othenge umdonso kuBabu Dokotela ube nenhloso ebeyond ngoba uzabuza ukuthi Babu Dokotela nginengane ekhaya umdonso ngingawusensela thina sonke nomuntu ufuna abe nowakhe uyazi umuntu okushaya uzothini uzothi hayi umuntu abe nowakhe angitwandisa ama sales and now I'm not great angandisa ama sales thatha umdonso usebenze ukhuluma usuyothatha uphonsele inja uma usuphonsele inja izowudla but kunomuntu othi Babu Dokotela nguthathile umdonso ngiyafuna ukuyiphonsela inja but kunabantu abakhuluma into engase lishonilanga mina uthi uyangifana ungangitholi mina ngithi uma uphethe umdonso ngeke kwenzeke lokho that we can bet money I can die for it because mina umdonso wakhiwa yimina umdonso mina kona umlotho le software leyana I know ukuthi ngifakeni angidideki angilaphe ngebhuku mina I know ukuthi ngifakeni la mkhulu ngifuna bakufonele bakubuza ukuthi ukuphi ubudget ngisekhaya bathi usithathe befuna ukukubona uthi ayozani ngani zami ikhona ngisekhaya thatha lo mdonso wakho ke manje umese uphumela endaweni la ozoba neprivacy khona ngifuna ilanga melishona musu ugeze ngawo umdonso uthi bonke abangifuna ngithi alishone nabo kodwa khomnto zayo uthi ngiphuza uthunge khomnto zayo la hey beze kubani lothi lishona bebe bangabodwa bebangale mali labayithathile komuntu ukuthi bazokudubula athi wemzala kunomuntu usiniye imali lo muntu uthi ha ubekile nje u50 so 350,000 wena uzothola malini wena manje uzodivala down 3,000 emva lokho iqala manje iqhilaze bodwa sekubangwa le mali ngaba ngeke bayibuyisele emuva into esibalekile ababuye lapha boshalo yamuntu uzanga lokho ekhuluma into eziningi ngale mali ngoba vese le mali ngeke basenza lutho ngayo sebeyidlile vese akho umuntu ozoza kuwena ungaloko lala ngaphandle akho umuntu ozoza kuwena nganyama khozo kwakhohlo hayi awubuze into ezongisiza mina yile abantu baphethe umdozo ngibanika into mina abantu abangaloku bekhala yo Dokotela trip